Jesus. Abantu abasedimoni la. Abasedimoni. Balo. Umuntu. Masibingelele. Ndlovukazi is in the house. Ndlovukazi phakathi. Amaphoyisa afika azama ukuthatha kodwa into. Yes, nama-firefighters for instance. Ukufa lokho ngize ngibe nayo ifeeling ukuthi mhlawumbe kube ngifile ngaba ngiyibona ngoba lento ifana nokubulawa kwey'ngane zakho, ukubulawa kwemfuyo yakho, uphila womnumzana bese usala wena uphila and we-expect ukuthi mhlawumbe kuyo yonke leyo nto wena they want to see how you react, and it's better not to be non-reactive than to react, especially when you are the leader, because when you react uyawuqhatha umphakathi ngoba abayize kangakanani abaningi kodwa khona abazi ukuthi into esiyimele imfowethu nabantu dadewethu Jacinda esihola iqiniso kangakanani lesilo lento. It shows the biggest cancer ever exist in the world. Ukuthi le cancer le phethe izwe ibisijule kangakanani ibalulekile ukuthi sifocus nganza kwethu ngoba this is a diversion of focus, but we can't blame it to illegal immigrants never, and we must blame it to ourselves that njengomuntu edlozi uSamo, okwesibili uqalaza, okwesithathu bese ngibuka ukuthi vele ama-illegal immigrants, they can't exist without our normal society.
see, I think abantu phakathi into abangayi-understand nje lo moya ukuthi I mean sonke sinempilo esinazo yabo siney'ngane ey'ncane yabona nje lokade sise-Eastern Cape sefana manje ngitshela lezi iy'nsizwa ukuthi anande siyinsizwa lapha endlini ngoba manje sekukhona umuntu othinta ingane yami ngonyaka noma 16 years nawe uyabona ukuthi manje usungena enhliziyweni yami problem ungena enhliziyweni yami uzoyithola le nto efunayo. I think abantu abaningi baba nayo le nto ukuba abantu abaholi ngokuthandizwa umuntu acabanga ukuthi ngale kweSmile ayikho into yabo kanti manje awufuni uzofike enhliziyweni yabo but as much as sekwenzeka lokho kufanele sikhumbule thina ukuthi abaholi and uma ngabe uthatha le nto kahle kahle udele impilo yakho for isizwe yabo it's exactly even nalabo bayenza before 1994 even umushiya unkosikazi nengane ekhaya noma unkosikazi usuke wenzele ukuthi bazokwenza and it's the same thing yo into esafisa lapho sikutheni abantu uncamalana ubaba wakho ngoba ngwesintu akudingi ukuthi uncamalisa ukuthi inkomo engene ensimini ngoba insimbi ayivumelani nempawu lokho iyaqhubeka ayibulala iyashawa nje ukuthi ayiphume ensimini ayibulala wathi le niyenza mfana wami kusho ngamalanga wathi mina bengiyize ubaba umsholozo zoma wathi bengeke mina ngizokukhalisa uma yonke into ebeniyenza lala izwe kodwa inkomo iyangena ensimini ngokungemthetho ithiwe ngethwayithwa ngoswazi anokuthi-ke even nomfana-ke ngoba into ephakathi eshwayo umfana osuke elusile uma engasayikhiphi la masiko nayo umfana uyakhipha kushawa yena ngoba balulekile leyo ngoba I think into engasandastandeki le laba abaluse iy'nkomo bacabanga ukuthi sekufanele bangashayi ngoba ukuze inkomo ifuyile kube kufanele uqale ugadele usiko ngoba iqiniso lalo zizolunga isibathi mhlawumbe kungabiza impilo kodwa le yokushifta ukufocus yenziwa ngamabomu the enemy must know that we know. No, definitely. The enemy must know that we know. He must do something. We adjust. Kodwa le stage yesesele umoya ezinye izinto ziba nesikwanga mase utamta hamba sepana ngikhokhele manje ngale nto boss la yazi ngithe marathon lapho ngamanyasha kwathi wasibawuzoshuta ke akinabo abantu bamakhamera ngizwani namakhamera hayi khasi bare khona le ndoda nje yangixaka ngale ngifane ukuze ngivele kufanele ngikhokhele ayi manje ke nathi kuyizo ngithi 500 One. 20. hayi abantu nje laba abayikhandela into zabo phela abantu Awazi evoluthi umuzi wendoda ingekho unqumela iprize yawo. nanokuthi not even about umuzi kuneyingane la anything could have happened so ukulimala kwengane something that abantu into efanele ngabayibuza ukuthi ubani owenze lento simple
yonke lento abayinakayo ukuthi ubani ucela imali nani, that's not necessary. Into ebalekile ukuthi ubani onesibindi songena emzimini indoda enze lokho ngoba efuna ukwenza into, fanele kodwa ngicamalana nje ngakubonga kakhulu ngibonga ukufika kwenu okuye nokunye ngoba mina sengikhalile angiyena umuntu okhala njalo ngikhalile ngoba ngivile ngisho kuhamba ubaba akaze dile kunyembezekile ngoba ngangimazi ukuthi ubaba ubani udinga ini kunalokho ngalo lokuthi abe ngesithunzi ahlonipheke akhulule ngesithunzi ngoba wazala mina Nxamalala ngicela ukuthi ngibonge kuwe wethu noma ngobese uMrs assignment ngoba njalo umuntu ukhuluma naye kuthiwa khona assignment ayibhalayo khona test ayibhalayo somdala Things submitted damanje ngakho sifika late. manje ubone ukuthi ziyamjaha inkantolo la usafuna ukuba ummeli manje vele ayolwela futhi akasangithemba ukuthi ngizomlwela sefuna ukuyibamba sifundiswa ama circumstances esibhekene nawo ngokakhulu udlokolo wamachunu naye la mangobese ngcono ngoba was interviewer akutshena futhi ukuthi Wena hlangana mina yazifaka ayazikhipha nginenqaba yabafazi khona wethu yoka kodwa I don't owe the public to ukuchaza kodwa kubalekile ukuthi ngicela ukubonga kakhulu dadewethu bangobese bese ngisho ngithi meli ngamtshela mangobese ngocingo straight away ebhize ekhala ngoba ngiyamthanda ngoba uyakwazi ukusho ukuthi awuthi bafithe ngibukelele uyawazi amasosha akhe alele emngceleni wathi singithintile indaba ngithintile uphakela imaqhwane yakuthinta nangibukelela elwa lapha na lapha ko Eddington ngathi mina ngiyeza inkinga mangeke ngasondela mina nengiloze yimbi yodinga la abameli befasa amabhutsi njengoba sekwenzekana mfowethu angazi okuwe Nxamalala I know that you can't be super enough to deal with this matter but on Tuesday we are pulling the trigger because we are yonke lento esiyenzile Nxamalala nawo mangobese siyenze peaceful kodwa akasibopheki ngoba peaceful silandela ulokuyenza what is structure ngindaba yomuzi wobaba omkhulu what is structure ngezinye izinto no phakela na uthi structured lapha uyeke nje amawala akhe ubudlubudlu una inkinga zakhe inkinga yakhe uyithulula kimi ngala ukuthi nje lokho ngihlebele endebele ethi ngikhathele ngidinga noma 2 weeks yabona kodwa udistracted nawe Nxamalala nje wakade usho ukuthi kunenkinga uthi uzocela ukuthi insizwa zithi ukukhuthala uzokwenza iview emzini oyihlo omkhulu ngaphekwa lokho ngicela ukusho ukuthi hayi mfethu sibe phosele eGoli police njalo umama ongizalayo umkhokazi wami yena umama kaFlod umama mncane ababa ngendoda nomama Anzange nibambe nabambisana njalo ukhuluma ngibambisana bese athana Hobona senifana manje hayi cha ngeke wena ngaba mhlanje mina never uyabona nosisusa njani lutho Kale ngisho nje ngithi angazi ukuthi wenza kanjani kodwa yabonje le ngelo seyahamba nawe uyothola lesi sibatsha lesi yo oh Jesus mina yazifaka la shindi nawo njalo athi angibophela ukuthi mina ngithembe ne samukela ukuthi hayi abelungu hayi bangahlala ende kwabasikhandla amaphilisi singawazi sazi izinto zotshani bawu1 2 kula lokhu kuzenza sengathi
kwela mabelungu. Ngangibonela incwadi yabo ukuthi ngakhala. But I think lezi zinto kufanele siyidlalile phansi ezinye yabo. Simambe nawe. Oh, Msholozi. Msholozi mama. Yayizwa lo nto leyo. Ya. So, Kunjani? into kanjalo. Kunjani? Into kanjalo. Yindaba manje kufanele ungayiphendula ifoni. Uwakwazi umfonela. Musu uqhamba manga wezwe so mina ngihlezi ngikufonela. Serious. Ngamkhulumisa ukuthi wakhuluma ngakufuni ngisho ukukhuluma ngathi uzokhuluma. Sibambele phela umoya. Ngithini mfethu? Ngala mfethu nje just into encane sikhokha. Khulumini ngakhuluma kodwa ngale ngingangibuzi nje ngale. Awukwahle nje udlulisa mfethu amazwi uyabona. Yeah mfethu awudlulisele amazi emphakathini. Ngithini zose? Uzodlulisa nje mfethu ukuthi Ngizobona amaphepha nasenkantolo lapha. Aqale Msholozi. Mana kodwa khona umuntu ongikhangelayo kodwa ngobese. Yabona ngisingekho le nto bafazana badayisana. Ubani manje? Cha badayisana. Mina ngakutshela ngathi noma ngisondela la kudingakala inkantolo. Ngiyacela kubuka manje. Nangu nje. Mana wabona nale kumeji nenkantolo la khona nenkantolo ngapha nenkantolo ngabangisazi. Kade ngimtshela manje kufanele siyixoxe eceleni. Sathi lesinakho lesini. Uniwe until bani? Khona Friday. Until Friday. I don't know. Anginikwe lutho nje. Cha unike kufanele uyovela enkantolo. Ayi ngifuna amaphepha ngathi ngifusekise injala phaya. Asiphendule yazi Kufanele uphendule. Asihlale phansi siyibone siyiphendule. Cha kufanele uphendule enkantolo uphendule. Angizwanga. Uzabona phela. Inkantolo ngiyihlonipha ngoface hayi ukuthi. Sisho khona ukuthi Angiphela ukuthi uphendule ukuthi ubhalwa phansi. phela ufaka amaphepha uveluye enkantolo. Kufanele ufaka amaphepha okusho ukuthi uyeza. Ukuthini? It's easy Manake. Polisa-ke kumalema. Ini? Isibonakala ngamaphupha. Mana. Dadewethu, ngicela ukutshela iqiniso. Kubani? Uma yena ebheke nenkinga yami, yile ipublicize. Angeke mina. Ngeke uyenze leyo. Wahlale phansi siyibuke mina. Ngeke. Asiwabuka amaphepha. Ngeke la umalema udlala igame ngathi umdala wakhula ku-MC lesesidudla wajova wayeseyancipha ebayibhiltong. Ngeke mina ngizodlala ibhiltong umalema mina Kodwa xolisa phela. Cha senzela umalema senzela usidlule lento khona sona. idlule. Ifocus sethu kufanele ibe kulempi lesikuyona hayi kumalema. Akho. Macingwana siphume kulento yamalema sifocus kulento le. Manake. Ngicela mina. Umalema njengoba yena nje ephethwe icancer nje noma yini. Cha phela lokho akona ayikho lento ngizobusa sixolisa.
Upho Florida. Akwena soba ne-meeting Florida waza so Friday. awaza sokhuluma Sohlala phansi axolise siyibuke. khona sizophuma kulento abalomsebenzi. Yabo umsebenzi osihlala nemathunga lokulinga. Ngelanga ngibizela lenkantolo sobezimasha. Sobezimasha. Yebo ma. Waza ma uzokhuluma. Hayi baba ngimsebenza ngaza Isabizisha.